Thokozani emakhaya. Siyanibingelela futhi ugogo uMahlase lona esigodlweni sikamkhulu Nkunzi Emnyama. Njengoba bengishilo nje abantu abadala ukuthi-ke njengoba siqalile le topic lena yamaphupho, sizohambe sibambe ngosuku amaphupho amabili noma elinye silichaze. Namhlanje-ke bengifisa ukuchaza mayelana nokuphupha intaba. Ukuphupha intaba, mountain. Intaba-ke iyinto irepresenta inkundla ephakeme yakamoya. Imayelana ne-higher knowing, imayelana ne-higher truth, amandla alapha, amandla aphakeme arepresenta intaba esimweni sikamoya. Uma-ke uyiphupha uyibona intaba, kusho ukuthi kukhona izimo ezijulile zikamoya ekufuneka uzijulele uhambe uzinqobe empilweni yakho. Uma uphupha uyizungeza intaba, uhamba uyirawonda ephupheni, lokhu kusuke kusho ukuthi kunezinto okufuneka ukuthi uzixazulule, izimo ekumele ukuthi uzixazulule, kodwa olokhe ujikeleza uma kumele uthole isolution ongafuni ukuthi uqonde nqo uma uzilungisa. Okusho ukuthi lapho kuyaveza ukuthi umuntu ongavele uhlale phezu kwesixazululo, ulokhu uthatha amajika namajika ugudla iguma uma kumele ukuthi ubhekane nezimo ezibalulekile empilweni uzitholele iy'xazululo. Uma uphupha intaba uyiqwala, unyuka ngayo kanzima, uyinyuka kunzima, unya phezulu, lokhu kusuke kuchaza ukuthi kukhona izimo empilweni yakho ezilukhuni, ezijulile zikamoya obhekene nazo, ezizokunikeza ama-challenges empilweni ekumele ukuthi unyuka kanzima. Kukhona ubunzima obhekene nabo noma usazobhekana nabo empilweni ovezelwa bona, ubunzima obuya empumelelweni. Uma uphupha intaba uyehla ushona enzansi, kulula futhi. Lokhu kusuke kuveza isimo sokuthi impumelelo iyahamba ivela. Leli-ke liyimbaqambili ngoba nakwesinye isikhathi uma uphupha uyinyuka kulula, lokhu kusuke kusho khona amandla okunqoba ey'mweni, ukuphumelela ey'mweni. Uma uphupha umile phezulu entabeni, lokhu kusuke kusho ukuphakanyiswa, ukuba lapho ufika khona empumelelweni, isimo sakho sempumelelo ukusona, u-achieve-a ama-goals owafisayo empilweni. Siyathokoza-ke bantu abadala, siyathokoza nina bedlozi, siyathokoza bantwana bedlozi. Asithembe ukuthi lana kuhambe kuba khona lapho ekucacisa khona. Thokozani emakhaya, kukhanye kube mhlophe, kwande njalo. Makhosi.